Igama lami nguMaphawa Mthembu. Ngusibani Sezwe, load shading. Engikulethelwe lana ke angikwazi kahle. Ngibone nje ngingena nesinqanda mathe sami. Lo mfana lo ungifake kwi-relationship ye-fraud. Ngizobuzwa mhlambe ngendaba zamadili yomshado. And ngifuna u-300,000 rand wami. Finish. All rise. Nanazuta. Maleni, case number 42310. Maphawa Mthembu versus Sibani Sezwe, load shedding. Malini. Cela umangali atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Ngikubingelele Nkosi enkantolo. Mina igama lami ngusibani Sezwe, load shading. Ka. Okay, womabili. Yebo. Umangalelwa atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Mina ngenkosi enkantolo nguMaphawa Mthembu aka Mvelase. No aka Mvelase ukhona kwi-ID book. Inkosi enkantolo. Ngabe sizengane enkantolo? Mina ngize la ukuzosuwa lo bhuti lo oseceleni kwami. Ngokuthi uqamba amanga kumina uzangithole. Wathi kumina uyi-CEO, i-Chief Executive Officer. Kanti eqinisweni umuntu uyi-CEF, i-Chief Executive for all. Iyona nto ayiyo leyo. Bhuti, uyamazi sisi? Kunjalo inkosi enkantolo ngiyamazi. Ngabe nihlobene kanjani? Isinqanda mathe sami lesi. Okay. So, ufisa inkantolo ikusize ngani? Mina ngifisa ukuthi inkosi yenkantolo ingibuyisele yonke imali yami ngoba phela sengichithe isikhathi nomuntu elokhu eqamba amanga kumina. Abantu phela bayangazi ukuthi ngiyasileya. I-reputation yami mangabe sebazi ukuthi ngithandana nomuntu ofana naye izomosheka. Ngicela nje i-compensation ye-reputation nesikhathi esengisimoshile nalomuntu. Wena ubuthandana naye noma ubuthandana ne-profession yakhe? Bengithandana naye kodwa ke phela i-profession ibalekile kakhulu empilweni yami. Ngoba kulezinga leli engikulo ngidinga umuntu ozongimaintaina. Wena i-profession yakho yini? Mina i-profession yami ngiyadayisa. Ngiyathungisa impahla. Ngidayisa impahla ezithungiwe. Okay. Uqinisile usisi ukuthi wamkhohlisa? Okusempeleni kasenkantolo ngeke ngimphikise kuloko akushoyo. Ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe wezwa kabi ngoba sasendaweni enomsindwana inkosi enkantolo. Phecelezi le indawo zokucima ukoma. Wayebukeke ejabulileke naye ebona ibhungu elinjengami nje. Wayethathekile impela. Kulo muntu wenkosi enkantolo othanda ukuthi mekhuluma bese nqamulela amagama. Ngathi kuye inkosi enkantolo ngi-SDO. Lokho ke inkosi enkantolo angikhumbuli mina ngisho ukuthi ngi-CEO. Cha. So wena sisi, does it matter that much ukuthi umuntu usebenzaphi ngoba uyachaza ubhuti wena wadideka wezwa igama wrong, still une profession yakhe inegama wena nje wezwa igama wrong. Iyona nto osungaze uyilethe enkantolo leyo? Yebo. Yabona nje mina into eyodwa engizoyitshela nje ubhuti ukuthi kule list yakhe yama letter, i-letter nje emdescribe u-L. Loser. Uyiloser phela lona ngasenkantolo nawe uyambona. Thula enkantolo, silence in court. So yini kahle kahle office inkantolo ikusize ngayo? Ngemali engango 300,000 rand. Silence in court. Bhuti, unayo imali engakho? Ngingawa lixoshwe zinkukhu. Anginayo imali engalo manje. Ngiyinika bani inkosi enkantolo? Angithi bhuti uchazile wathi unayo i-profession yakho. Ngabe mhlambe ihlukene kakhulu nale usisi obumthembisa ukuthi uyiyona, because I understand ukuthi abantu sesabathandela ukuthi benzani rather than ukubuka yena ukuthi umuntu onjani nokuthi niphathene kanjani. Cha Nkosi enkantolo, phela mina i-profession yakhe kahle kahle iyona nto ebeyenza ukuthi ngimvume vele. Ngoba okokuqala lo muntu lo u-wrong ngazo zonke izindlela.
akanganelisi ngendlela eyiningi. I-profession iyona ke into ebeyingisiza ukuthi ngikwazi nanokumbuka emehlweni. Manje mase ngithola ukuthi i-profession iyamanga phekwale inkinga enginazo engibhekane nazo. Wena ebekusiza ngani i-profession yakhe ngoba yakhe akuhleshulelwana i-profession. I-profession phela ibingisiza ngokuthi phela mangabe nginikeza lokho okuncane bengikhohlwa uyinkinga yakhe enkulu anayo eyiyona engixaka kakhulu ngempela ngoba phela mase kuziwe embedeni izinto eziningi zasembedeni asikhulume ngesize ngakhe enkantolo. My lady. Yazi my lady iyaxaka kakhulu lento. Uclient wami la wamislidwa. Uyabona nje kunabantu abahlezi bekhona la ecourt. Abahlezi bekubona my lady. Uyijudge. Akwazi ukuthi labo bantu bazothi sebefinyelele ekubeni namajaji nabo ngoba bahlezi bekubona uyijudge. Bakutshele insizwa ukuthi uhambe kanje no CEO mhlawumbe ngene lifting noma nikuma escalator akwenzi uSibo lo. Yena wayiveza njengomuntu osefinyelele ekubeni engakafinyeleli. Ngizuleke inkosi enkantolo iloya yakhe phecelezi ummeli ethi angisondeli ngisho ukusondela kubantu abanjengama CEO nama COO. Ukhuluma iphutha inkosi yakhe. Okusempeleni ngumfo kaMthembu nje umvelase. Ngihamba kanje nabantu abama CEO nama COO. Badlula kumina mihla namalanga. Lokho okusho ukuthi ke sengifinyelele kubona. Inkosi yenkantolo labantu ngibabona mihla namalanga. Ubabona Lapho ngisebenza khona inkosi yami njengoba ngeke ngasho ngathi ngiyi-SDO. Mhlawumbe bakhuluma kanjena nje inkosi yami ngoba abalazi kahle leli igama lithi SDO lichaza ukuthini. awubachazele mhlawumbe ukuthi lichaza ukuthini lelo gama. Inkosi yami ngiyawuthanda umbuzo wakho. Isho ukuthi ke sliding door operator. Ngicela ul-underline leli lithi operator inkosi yami. Ngeke uthi usufinyelele my lady usicaba. Ingakho ngithi my lady ngempela awumprotecte uclient wami kulezi gila mkhuba my lady. You know ngoba zizenza into esingezona my lady. Ngenzela ukuthi sikhululeke siqhubeke namanye amacala. Ngiyabonga kakhulu my lady. Miss Load Shedding. Yes. Into okufanele uyazi ukuthi uthando has nothing to do with ukuthi umuntu usebenza unamalini. Otherwise mekukuthi wena abantu uthandana nabo ngenxa yemali nemisebenzi yabo shoot uyadayisa abama clients. If bekukuthi umuntu uyamthanda umthandela ubiyena hayi imali yakhe. Nawe unalo ilungelo lokuthi ungasebenza uyenze leyo mali. Nawe unalo ilungelo lokuthi ungawenza eyakhe business ufike kuleso sikhundla osifunayo. Wena nje ile ngayisho ukuthi uhambe wrong this time. Bas operate wrong sliding door sakho. Uzongwastela isikhathi. Angazi ukuthi ukuthathe lapho ukuthi ungazi ukuthi abantu besilisa mebeshela will say and do anything and everything ezokimpressa umuntu wesifazane. Angithi ngiyakwazi ukuglisha ukuthi uBeyonce ugqoka usize bawe ecathula. Wahlulwa yini ukuthi ufind out yonke information oyidingayo ngomuntu wakho. Uzongwastela isikhathi la ecourt yami. Wena futhi mase ngikhulumile ke sisa kusakhumuluma ngaphandle kokuthi ufuna ukulala namhlanje. Wena futhi into engakunqoma ngayo nje ukuthi uyisoka uyakwazi ukusebenzisa ulimi lakho amagama akho ukubuya uyangami namanye amadoda ubuzowafundisa ukuthi kukhulunywa kanjani nomuntu wesifazane ukuze achazeke. Phelile inkampani. Lord. Nazidaba Ayikho kulungile. Shuthi ke indaba yemali yami Kanjani phela ngoba lapho ngiyala ukusunguzisa icase. Ufuna ukuthi ngithathe iphile mina. Ngoba ngibizile ngofoko. Kodwa nami ufokolo nje uyabona nje nawe ukuthi akasiyona lento ebengicanga ukuthi uyiyo. Ngesinqumo esithathiwe namhlanje. Angazi ukuthi ngingathini. Angijabulanga neze. Ngendlela engijabule ngayo, yazi ngathi ijaji ngaligeza inyawo. And then bese ngiyahamba ngiyoyifunela ama real deal. Kepha akusenani ngoba konke kuhambe ngendlela yami. Ngiyabonga.
lol